Drive presenter community. Taking it is Saziso Dlamini of Radio Khwezi. Esandleni sakho baba nginikele impilo yami Mayiphathwe Nguwe Mayiphathwe Nguwe ngigcina impilo yami Mayiphathwe Nguwe Mayiphathwe Sigena kanjalo emsakazweni akhe Khwezi FM namhlanje ku 90.5 na 107.7 FM ngo 6 minutes past 4 lapha ku The Bright Morning Sound mhla ka10 ngoAugust 2020 siyamba ukuthi hambe kahle kakhulu usuku lemvode ekhaya eNingizimu Afrika njengoba sadla ngama benefit alo njengoba namhlanje kumsomluko ave ngilithanda iholiday liba umsomluko ngoba liyakubenefitisa nje sithi ake silidle namhlanje na ke umsomluko kumvule emsakazweni akhe The Bright Morning Sound www.khwezi.org.za sikwa private bag kuthiwe 3 Kranscope 3268 umgqoqo wakhele R7455 km usuka lapha emsakazweni akhe Khwezi FM ubheke Stenga nase Great Town esenta lapho sikhona sekubingelela sibonga kakhulu lapha kwasiza abantu machines sathola kamnandi inkonzo namhlanje nje ke siyaphetha namhlanje kube yithu elihle kakhulu ke sikhulume nensizwa lapha ke uqiniso Nsele sihamba kamnandi ne countdown ka 2021 ethi 143 days 7 hours 53 minutes ibheke kamnandi ku 2021 lapha emsakazweni eKhwezi FM uqiniso Nsele le i extended play yakhe le i EP i single emnandi kakhulu ethi Mayiphathwe Nguwe elama kamnandi indandatho hayi ke sokhuluma nakulesi sikhathi lapha emsakazweni akhe FM sizokunikeza nale thuba lapha ekhaya ufuna uxoxa naye ungathumela nembiko oqoshiwe ku 0643800905 sawubona Nsele ntshosho esandleni sakho baba nginikele impilo yami Mayiphathwe Nguwe ngiyabingelela bawuhlala ngisathi ngiyaloda nami ngithi Mayiphathwe Nguwe hayi angisakwazanga ukungena ngoba uyishaya iduzana wayifinqa la eduze nje ngiyabingelela kakhulu umsakazo wami ohloniphekile ngiphinde ngibingelela abalaleli okuyibona abantu abangiphethe sona ibona abantu engiphila ngabo noma engibona ngabo ukuthi ngiyaqhubeka ngiyababingelela ngokukhulu bahloniphe egameni lenkosi yami uJesu Kristu amen siyabonga kakhulu uqiniso ubani uqiniso Nsele Qiniso Nsele
abaningi sebezomazi kodwa nje Qiniso Nsele umfana waseNquthu wazalelwa eNkandla kodwa wakhulela ke endaweni yaseNquthu waba nobizwa nje eseneminyaka yo15 la emculweni ngoba wakwazi nokuperforma kubantu abangaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi kwakunganqala ke kwakuma lapha ke stage hey madoda uculana una 15 years oqiniso angazi kodwa khona kwangifika angithi yantshontshana njengomoya bazazi yeah into ngayikhona nganginalo la livice kwakwelokudweba yes kusho ukuthi umuntu weart kahle kakhulu ngiyakuzwa manje ke ngagcina ke angazi kwaphuma kanjani ekudebeni kodwa ngingangidweba esikoleni kuze kubizwe abazali kuphela nangu umntwana ayazi like kodwa ke kwagcina kuphuma ke kwasengintshontshe ke leyo mculo ase ngigcina ngiculayo ngoba ngiyakhumbula kahle impela ngangina-15 years oh yeah hayi ngiyakhumbula khona ke sesibona lapha ke music inwethu sibona hey kusuka kude lapha kwaNsele kusuka kude kade ngoba into kaNkulunkulu ayikho lula iyahambeka indlela ayibikho lula noma sihleka masisimile akusuke singayisimali ngoba izinto ezihamba kahle ngiyayizwa ngoba into engiyibhekile impilo engiyiphilayo akusiye ephilwa wontanga yethu nami ngisesimweni sami futhi ngiyafisa ukuphila njengabo kodwa manje ngenxa ukuthi kune-injection okufuna ngibe nayo abantu baphile ngayo futhi kunempilo kufuna ngiyiphile ezofika ingishaye uma ngishaye aphuma i-injection noma umjovo uzojova balaleli ngiyayizwa sayiqaphela-ke ngonyaka odlule ngo-2019 ngale ndandatho yilapho ababone khona abantu ayibo uqiniso ukhona uqiniso kusho ukuthi kule minyaka kushaya ngama-single baba uNkulunkulu wambula kimi ukuthi uze ngikwazi ukunika abantu into eqondile neqondene nabo ngisuke ngingaplananga sebela nje kancane ngabashebela nabalali nazoke ayiplananga indaba yesibili sengayiplananga bakahle ngangigcina ukwenza ingoma kwase kuzophuma le iphume njengamanje indandatho nayo inomlando wayo injalo nje ke yona iyaqhubeka oya mangithi ngale ndandatho ewukholo lwami ngiyazinikela ngangibona isimo sokuthi akekho umuntu ongakwazi ukumelana nami nokwazi ukumela inkingeni engibhekene nazo ngaphandle kwakhe so better noma kungcono ukuthi nginikele konke kuyo kwakusuka sephuma ingoma ngezimo engangibhekene nazo ngesikhathi hayi yena yafika yathinta abantu abaningi ngoba sayibona na kwi-top 10 lapha emsakazweni okukhombisa ukuthi yafika yamukeleka kahle i-reception yayo lapha kubalaleli bekhwezi namanje siyayibona kuma music request bahlezi ivela nje lingapheli isonto bengayicelile kusho khona yafika yenza enhlizweni zabantu ingoma mayithi ngale ndandatho ubhuti lapho kuyisibopho senza noNkulunkulu wakho wena ngenxa yezimo usuke ubhekene nazo yabona mangithi sekukaningi ngiphunyuka bani wamehlo ngingabala kushona ilanga so kimi iphinde iqhubeke ngangiphlele ukuthi izoqhubeka ithi ngenxa yendandatho okuyisona sethembiso sami noma kunzima ngiyobambela sengibambe ngenxa yendandatho iyabuka izoqhubeka kanjalo mayibuya part 2 ngiyizwa yes sangalindela sekuyi-album egcweleke lapho ngizolalela umoya ongcwele okay ngoba ngibhala ngikwazi nokubhala oya ngilalele nje kuphela ngiyalalela umoya ongcwele ukuthi bese-ke ngikhipha lokhu ukuthi uNkulunkulu akuthumela uthini ngalowo nyaka uNkulunkulu uwe Nkosi uzigcina impilo yami angayiplenanga ngiyafisa ukuthola kahle ukuthi ivelaphi lena Mayiphathwe Nguwe kungani uqhamuka nale title le okwami kuhlukile anginjengamanye ama-artist angifiki i-artist ukuthi ngiyisebenzise kaNkulunkulu esojova abantu mayithi Mayiphathwe Nguwe ngangigula okay gula ngakhishwa emsebenzini ngiyabuya ngenze endlini ngasingalala the following day ngabuthi ekuseni yafika lento embhedeni wasuka wahlala nje umuntu la ezithupha ngisephusheni uthi duze kwami wangixoxela ukuthi no ngicela ngokuchazima kweso wenza ingoma enje uyenze kubani ngithi ingoma khona then wangiculela yona kamnandi wangicula kahle ikhomposiwe wena le ngoma Qiniso uzanga mina ngathukela kwathiwa hamba uyokwenza la ngiyizwa ngamlalela umuntu ngaze ngacula naye ngaphaphama ngothi ngicula yabo uthe mayisehamba kimi ngiphaphama wathi ungisize wenze njalo yabo ngingenamali ephaketheni ngafukuseni ngathinta uSibari ngithi Sibari kunento nje wathi Sibari no yenze ngicela ngikwenza leyo wathi no yenze because akusiye yakho kunabantu abazosizakala
Athi mina Sibari angiplanile wakhipha imali yakho Sibari ngathi into engitshele bese ngiqashile ngayo wathi ngicela wenze le ngoma ngihamba ngayoyenza emva kwalokho ngizotshela ithi ngalelo suku ngangi-right sengingcono kodwa ngayizolo into engangiyigula ngangilele phansi amaphilisi ngawayeka ngakusasa ngalelo langa ngiphuza ngakhohlwa ukuphuza iphilisi yabo so ngayenza-ke kwase kuphumela ingoma ethi Mayiphathwe Nguwe igcine enkosi impilo yakho imo-ke Saziso njengamanje mayiqhubeka ithi ingane engenamandla yes abazane abangenamandla kodwa ngicela uyifihle impilo yabo yabo besithi-ke ngiyasisaba isandla somuntu yabo manje eyami impilo mangithi esandleni sakho ngiyayibeka vele mangayibeka esandleni somuntu angeke ngize ngiphile noma ukuphila kwami kuyoba kancane kodwa mayikuthi ngiphelele futhi ngirelaxile ngikhululekile uqiniso kungithi yakhe ilapho ngiyayizwa akabhali ulalela umoya ongcwele Okay. Injalo ke mlaleli Khwezi FM ekhaya Qiniso Nsele namhlanje ukuthulela kamnandi ke i-single track yakhe ethi Mayiphathwe Nguwe. Ufisa ukukhuluma naye khona ufisa ukukubuza nanokuthi umculo wakhe uyafisa ukuthi ukusho ukuthile mhlambe ngawo njengoba ngisho ukuthi la emsakazweni sijoyete siwumuzwe ecula kaningi futhi ecelwe wena mlaleli lapha ekhaya. Ukukhuluma kamnandi ke naye ku 0324815521 ku 0324815522 iyona evuleleke kahle ka line 2 ku 0324815522 ngale kwalokho futhi ngaphinda uthumele umbiko oqoshiwe i-voice note ye-WhatsApp ku 0643800905 ku 0643800905. Isikwamukele kula intro sawubona. Yes sawubona unjani kodwa? Zimnandi ingoma zale nsizwa le. Zimnandi ingoma zakhe zangukuthi sakhululeki ngale ndandatho bakithi. Oya. Bese ngajabula ukuthola mawuzini nkosami sacela ukuthi eqhubeke ephumelele ecule uNkulunkulu asibekele namgcina amsikelela asibeke nezo zinto ezinhle. Mawuyizwa lena okokuqala nqa lapha ngoba eyaqala ukuthi izwakala emsakazweni kuthini ukusho nansi lena sithi Mayiphathwe Nguwe manje. Hayi na ukuthi mnandi ngiyayizwa ngamandla. Isa ngamandla siyabonga kakhulu. Ngiyakuthanda Ayiphathwe Nguwe sawubona line 2. Madoda. Usubusekile sikhuluma nje kusuku le women's. Ngiyakuzwa. Siyabonga sikhuluma nobani kuphi? Nazo ke Crowdville ibe right ma. Nazo ke 16 uthi nawe ubuseke kakhulu mezwa le ngoma emnandi kanje lapha emsakazweni akhe Khwezi FM ungasaleli nami ofisa ukukhuluma noqiniso futhi ufisa ukubuza ukuthile asikuvalele ngaphandle uthe wamukelekile uyayemukela umbuzo ungayibuza ungaphinda futhi usithumele lapha ke ku voice note noma ku Facebook or Radio Khwezi sizothi ukuthini ukusho lapha ekhaya ngoba ngekudala sibamba ke okwanamhlanje Qiniso khona ubuzayo lapho ukuthi ikhona an artist obukela kuyona nje uthi nokhula ubukela kuyona ofisa futhi wenze kuyona shothi inspiration kwena. Baba ngizothi ikhona yayikhona nazo ibambe kanjani okay khona kodwa-ke uNkulunkulu wasengintshontsha nje angazi ngiphila nje leyo mpilo uNkulunkulu angidirectela kuyona noma ngathi khona engizoyifanisana ngizosuke bese ngingakhoni ukulalela umoya ongcwele ngizama ukustika kumuntu othile sasusipha phela mhlawumbe ukuthi ungawubani loyo ubani lo mntu ukhulubukela kuyena noma nje iyo leyo ndoda leyo iyodwa indoda iyodwa kwakuba umncwane ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi kodwa ke kuthe makuhambe isikhathi ngase ngilalelwa kumoya ongcwele yes hayi ngiyakuzwa ngabizeka ngendlela yakhe ngiyakuzwa sikwamukele ku line 2 okay akasekho uzangaphinde ubuye kamnandi 0324815522 njengoba ke sinethuba lokuthi sibuze umbuzo sidlulise nalokho esifisa ukudlulisa lapha kwensizwa uqiniso Nsele. uNkulunkulu usebenza noma ngabe ungakanani umculo wakhe uyavuselela
Yabona nje yona lena neyendandatho ngempela ngiyayizwa kodwa nje yabona lena ethi mayiphathwe nguwe. Awu siyabonga Qiniso uqhubekela phambili. uNkulunkulu akugcine. Uhlale entandweni yakhe ungasuki. Ngiyabonga mama kwaZempapha. Hey, useyishiye phansi indandatho, usehamba nalena manje Mayiphathwe Nguwe. Weqiniso khonta akayithintile la umlaleli uthi ne uNkulunkulu mesebenza akabheki laminyaka. Ungakanani kahle kahle ngathi uyayazi iminyaka yakho umlaleli lapha. Uma uyayazi. Ngidanga wemali iminyaka. Ngithanda kuphuma na kwi-grant. Yakade usathola ne-grant le child support grant. La yesa. Khona ngisencane kakhulu. Ngiyakuzwa. Ngiseneminyaka ema-20 uze uyofika kodwa angikafiki ngale kwengamashumi 3 kodwa nje 25 bese uyabona. Okay. Sesinga-round off to the nearest 10 kodwa kusho ukuthi usuku la ku-30 years. Siwamukele kule into sawubona. Yebo, sanibona. Yebo sawubona baba. Kunjani wempilo? Baba ngiyaphila njani Nkosi yami? Ngiyaphila na. Ngiyakhuluma nesilumane wamdlekela emasimini. Ngicela ukubuza nje wempilo ukuthi uyazibona yini mhlawumbe emculweni wakho ngokuqhubeka kwakho ufisharisha umculo othile empilweni yakho emculweni nje wakho nje ngabe ukhona umuntu akafisharisha ephambili umculo wakho? Wamuhle umbuzo. Uzophendula khona emsakazweni. Okay. Nazoke. Uzomphendula ke usangangena nomunye ku 0324815522 unanku umbuzo lapho uthi ukhona nomuntu ongakusebenzisana naye makuqhubeka isikhathi. Asikwamukele kule 120 drive sabona. Sakwenza ukusazi. Hey unjani? Sathi. Ngiyaphila nami. Ngifisa ukuthi uyabuthi engicela lapho Qiniso ukuthi sakhuleka ngalendandazwe. Ngale ndandatho le. Ngiyakuzwa. Sikhuluma nobani kuphi? Amanda Sheze Phomolo. Ngiyakuzwa ke Amanda Sheze lapha ePhemoro yezwa. Okay, ngithemba nalo uzobusukwazi ukuyicula ngekudala Mayiphathwe Nguwe. Awuyicule ngikuzwe. Ishaye phela kancane ngizwe. Bye. Angimzwanga iqala. Qiniso konke ngiqaphelile mina engomeni zakho mayiphetha kodwa ngisazobuza nombuza ngeke ngimlaleli iqala ekhala into sabona. Yebo sawona ma. Yebo bonwami. Yes ma. Umamvero. Nazoke ma. Yebo bonwami. Siyabonga bayiqindisa ngengoma zakhe mnandi kangaka. UNkulunkulu saqhubekele phambili kodwa engithanda kakhulu indandatho mfana wami qini indandatho. Hayi sekuyigama lakhe ke weqini weqini usekhona qini. Hawu engathi akasekho nje la into sikwamukele 120 sabona. Sanibonani. Hey Sona khambe sakho. Yebo ma. Izamamba la Maritzburg. Nazo ke PMB. Ngithi ake ngibuze kuBotswana ini eyaze yamsaka ukuthi acule umculo wegospel. Okay. Nokuthi uqale nini ukucula. Okay. Uzibone kuphi kusasa? Unembuzo emininganyana kahle ebheke kuwe. Ngavule ngiyala. Ngomba yakhe nje Mayiphathwe Nguwe. Ukuthi hamba phezulu kwendandala. Awu ngathi aqhubekele phambili. Asale khona uNkulunkulu njalo athi uNkulunkulu ufuna ngenzeni. uNkulunkulu uzomkhulu ambusise. Siyabonga kakhulu ngithemba imibuzo yakho ngiyithathe kahle. Yebo. Oqala uthe kungane ecula igospel. Okay akasekho bengisathi ngiyicollecta kahle imibuzo yakhe ngoba ithe yathatha kuba mninganyana kanti noqiniso loyo angisamtholi lapha ngazi benzakale njani la makuqhubeka sona isikhathi. Ngizame ke ngibone ukuthi angimtholi yini. Sikwamukela into. Aphume ngoMayiphathwe. Okay, hayi uzokwenza njalo.
Alright, okay, usho kanjalo ke la uthi nesicelo nje sokuthi mase ephuma aphume ngayo le ngoma ethi Mayiphathwe Nguwe. U0324815522 sizwe ukuthi kuthini ukusho lapha ekhasi kwamukele line 2. Walandela. Sawubona baba. Uyakhumbula ukuthi lapho kodwa. Njengamanje ngathi le ozwathini. Nazoke baba. Bathi nabatha abantu bekhwezi. Abalaleli bekhwezi baphile ngempela. Kodwa le ngoma yakhe ngiyindandaza. Yeah. Ayikho into engiyithanda kuyena ngokuthi yena akafunanga ukuvunza omunye umculo gospel. Kamukele ngendlela yakhe. Ehlukile. Ngesala yenhliziyo. Oya ngiyayithanda ke lo maphuzu ukuthi akathathanga omunye umculi kodwa uhuye nje. Sengisizile ngoba sengiyazi ukuthi uqinile. Ubungazi ukuthi ubani igama lomuntu? Ngesasa ngithi ku-bright. Nginikeza uqinise ndandatho. Le ndandatho le. Nje ngibeza beyicelile bese ngisifakela ngo-WhatsApp ngithi hawu khuphuka wensizwe engayazi kathi ungakayazi kodwa. Siyabonga baba ube right ezo. Ngiyabonga nibe right nokuthi nazo-ke hayi Qiniso angazi kwenzakale njani walahleka ave ngithola i-response lapha-ke kodwa awusephinde futhi walahleka angazi kwenzakala kanjani-ke nokho kodwa siyabonga kakhulu bonke la bantu abakwazi bashaye bakhulume noQiniso kulesi sikhathi angazi line wakho ube nankingani sikwamukele line 2 ayishaya indandatho ayishaya indandatho ayishaya mfana ngiyakuzwa masiyabonga kakhulu alright Qiniso khona weQiniso yebo ba nazo-ke kunembuzo la engenile ngabalaleli omunye umlaleli ubuza ukuthi kungani wakhetha ukucula igospel omunye wabuza ukuthi uyangizwa Qiniso yebo nkosi yami uyangizwa manje weQiniso okay asikwamukele line 2 sabona yebo mfakazi yebo sanibona yebo mina ngithanda lena ethi ngcwele somandla ethi ngcwele somandla yakubabazi ngithanda la Qiniso uyayenza lento uQiniso hayi manje baba siyabonga kakhulu alright usho kanjalo kumlaleli lapho uthi khona le emchazayo futhi enye ake sizame la siphonde ukuthi asimthole iqiniso ke sisigoqe kahle Qiniso khona baba ngikhona hey angazi ukwenzakala njani lapha i-response enhle kabo usuyitholile abantu abakhuluma nawo kodwa khona kade buzile la ukuthi kungani wakhetha igospel omunye uthe ujabulile nathi agcine kuzwile nje ukhuluma emsakazweni ngoba uthi kusuka kusasa la kucelwa khona ingoma usezokwathi acela uQiniso nkosi yami ngiyabonga kakhulu igospel angikhethanga asikhethanga nazo igospel yakhetha mina oh yes ungumkhetho asikhuluma nawe nje ngakhetha ngiyakuzwa gospel baba yakhetha mina ngoba uQiniso ungaletha noma hlobo lomculo ngisho njalo uQiniso ngawuculo unekhona uQiniso olunye size ngawucula kodwa igospel yasingikhetha oh ya ngiyakuzwa yathi yasiba nepolitiki nje yangikhetha igospel yakwina ubaba uthe ubaba mhlambe likhona ne-artist uQiniso angafisa ukusebenza nazo yebo ngokusiza uNkulunkulu ngiyafisa and amandla uNkulunkulu angiphathise wona angiwangabazi angingabazi amandla uNkulunkulu angiphathise wona nanoma yiliphi artist kwele gospel ku gospel even kulamanye amajeni ngiyafisa ukuthi ngithole la phezulu labantu engibona ukuthi esingakhokhela nabo baba umkhokhsathi amadoda akawagcobile kakhulu thina zonke yes futhi angingabazi uNkulunkulu ingiphathisa yona ngiyakuzwa Qiniso isikhathi sami sangivumeli kahle thatha ivoice note yokugcina mase ke sikuphindlela ukuthi unikeze abantu baxhumana kanjani nawe bayithola kanjani futhi ingoma kodwa Nkosi ngale ndandatho Jesu uzingikhumbule umama Mzungu eganela bambiza ngoMakaburusi ngiyabonga nazo-ke engathi ke impela bayithanda kakhulu le ndaba ethi ngale ndandatho uzobashayela lo muntu usiphindle uxhumana nawe uma siyagoqa baba
Akunankinga baba. Okay. Shithi ngibathi halamuzi ngendandatho. Hey, ihalamuze ngoba ngathi ilokhu isilent izenza abantu indandatho le. Ngendandatho. Ngeza kunina ngise-live. Abo. Yes, sithola kanjani? Akunikela kuwe. Suela namhlanje. Uqiniso uyatholakala ku-Facebook ubhala uqiniso Nsele. Uqiniso nepage lakhe libhale ukuthi Qiniso Nsele ngale ndandatho bese uyalike lelo page bese uyangifollowa ku-Facebook siphinde siyolandelana na Instagram SA Qiniso Nsele. Okay. Bese ngishiya le number for WhatsApp kuphela. Okay. Nama bookings uqiniso uyashadisa ke futhi hayi kancane. Umfundisi ngangiqinisa. Qiniso lasemshadweni ashadise nje umshado wakho na futhi awubhizi. Uba mnandi. Qiniso awubhizi kulo mshado loyo uzobopha. Ngawuzwa. Okay, utholakala kanjani ngoWhatsApp? Inamba ka WhatsApp uzothi 082 972 5406. Yebo iyona namba kaQiniso ku WhatsApp leyo. Ngiyashadisa impela nje kakhulu ngicela ningqashe makuphela lockdown ngikhona bakwethu. Qiniso siboke kakhulu ukukhuluma nawe sithemba ukuthi abalali bokuxhuma ke ngixhumane nabo abasazoshada nabazoshadelwa. Siyabonga. Uthini umbiko wakho kuphetha ke kubantu besifazane nje abasamba ke Women's Month South Africa? Abantu besifazane ngila ngikhona nje kungenxa yentombi yakwamabatho eyabusiswa yangavundla esibelethweni sayo. Umuntu wesifazane kimi ngathi ugcobo uNkulunkulu ambeka kuye alifaniswa nanoyedwa phile emhlabeni. Abantu besifazane siyila isikhona indoda ngowesifazane ikhusile. Abantu besifazane bayikho konke. Uzwakele Qiniso. Siyabonga kakhulu be right ke baba. Amen. Ani ngicele ke